Hello guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Sello. Please do not forget to subscribe, like and also share this video. Musa and Mayeni took a video to show viewers that we were being paranoid, thinking that Umaini is actually fed up and is being verbally and emotionally abused by him, you guys. So guys, this proves that we should not bother getting our noses into people's businesses, especially lovers. I know we're all concerned about Mayeni. After she shared her struggles with him, Mayeni and Musa turned against us and declared their undying love for each other and even gave people advice, as you guys. So here is the video. Please subscribe. Watch this video, guys. Kuyisonto sixoxe ngothando. Yeah, uyazi ukuthi into enkulu kunayo yonke Shibas ukuthi thina sithandane nawe sisebancane. Kakhulu and ngaleso sikhathi sesingacabanga ukuthi sizoba indoda nonkosikazi. Sesingacabanga ukuthi sizoba nezingane ezingaka. Indlela sihambile yaba nama challenges, yaba nobumnandi. Kodwa guess what? Engathi simnandi kakhulu manje. And into engicabanga ukuthi yenza lokho ukuthi sikwazile ukubona thina njengabantu abathandanayo ukuthi yini esiyifunayo ngempilo yethu. Iyona ke lento sithi sifuna labantu abasibukele nabasilandelayo ukuthi bangakwazi yini ukuhlala phansi babheke ukuthi yini into abayifunayo ngempilo zabo. Ya, ngiyakuzwa kona kunzima. Ngoba uma ngabe nihamba endleleni nithandana njengoba usho ukuthi kunama challenges, but lezo zimo ezinjalo abanye bagcina behamba endleleni gcina ngingasafikanga la sikhona ngenxa yokuthi omunye kakhulukazi nina abantu besilisa nenza lento usukela ingane yabantu ayazi lutho uyifundisa yonke into lena yasuka emva kwalokho hamba kwesikhathi usuyamshiya so uthola umuntu semubi lo muntu useyanuka kuwena seyinto ongayazi kanti ayikho into errong asuke yenzile wena ngenxa yokuthi nina nothathekile. Iyekeni lento ke ukuthi nithatheke kangaka. So Shibas uthi inkinga eziningi zenziwa yithina ngoba sifike sinisukele ningashongo lutho sithi siyanithanda. Mase khamba indlela esikakhulukazi uyazi mangabe abantu sebetholisana izingane iyenzeka lento ishoyo ukuthi umuntu usiyamnukela nangaphandle ukuthi sebetholisana izingane mase thola omunye umuntu kuyenzeka futhi ambone ngasasho lutho lena. So Shibas uthi ke thina madoda ake siyiyeke lento yokuthi siba amaxoki siba abantu abangenamizwa siba abantu abangenazwela ngoba sothathekile. Yeah. Ngoba abanye abantu besifazane baze babe thatha ezinye izinqumo. Omunye endapha ethola umuntu. Okay. Umngane agcine seyikhwapha. Kuyenzeka izinto ezenzekayo lezo. Agcine seyikhwapha. Yazini ngoba bamthululela inhliziyo yakhe ubuhlungu abhekene nabo nomuntu ongenandaba naye. Naku ukuthi sinithande sibe sibona ukuthi kahle kahle akusahambi kahle kuyinkinga ngoba ekugcineni kosuku kuyakushaya wena umuntu wesifazane. Thina abantu besifazane asifani nani. Thina masesithanda uyathanda nje ngenhliziyo yakho yonke futhi masuphumile uphume nje ume lapha ya. Yazi kulento ikhulumayo ngifunde enye into madoda. Lento ukuthi abafazi bethu babe nabangani besilisa engathi izoba inkinga ngoba kahle vela akekho umuntu ongoni. Uyacabanga ke manje mangabe uphazama kubikela umngane lo mngane lo uzogcina ezikhwapha. Kodwa into esho Mayeni le ethi ngesikhathi wena ungasivali isikhala phakathi kwakho nomuntu wakho khona uzosivala. Okwesibili wena njengoba ungamthandi ngalendlela lena okufuza umuntu ongamlaleli athi mina inkinga ethi ukhuluma nawe inkinga ungayilaleli khona zomlalela
athi uma ngabe manengane ekhuluma izinto zeingane ecela wena ungazinaki izingane zakho khona uzomsiza uma ngabe ethi imoto ayina petrol ayina masondo khona uzomsiza khona uzo-offerisha phela ukuthi ngenxa yokuthi wazi isimo sokuthi kahle kahle ngibhekene ney'nkinga nomseleko. Then-ke akubona bonke abantu besilisa lalelani ngizwini kahle. Akubona bonke abantu besilisa aba-end up abathi beabangani ba-end up bejola. Okay. Abanye kuyenzeka kanti mhlambe lo wesilisa bevele emfuni. So okay. Mayisethola leli thuba leli uyajabula ukufa kweyintaba ukuthi ngibonwa yini. Then asebenzise leyo chance. Bese umuntu wesilisa eblame wena umuntu wesifazane. Ukuthi wena umfebele ngalendlela kuyayikhulunywa ngake kusho njalo. Kodwa kwesinye isikhathi kusuke ngayona inhloso yokuthi azabe njalo. Wena usuke somdistancele sokhombisa ungabi nandaba naye. Sokhombise nokuthi ke uthanda omunye umuntu ke mayithola intombi entsha vedelela. Then ke omunye umuntu lo asuke naye omunye semjwayele kakhulu. Akasakuboni lo akakhohle ukuthi no into yezinyanga. Nalo waya sisazofana. Then ke ni end up ninenkinga ezinye izinto thandweni. Abanye abantu basebenzisa imithi, amadoda ayisebenzisa imithi, abantu besifazane bayayisebenzisa imithi. Omunye mayithola wena uzofuna ukuthi azochitha mina. Okay. Yeah, operation dilizumem. Hayi ke ayokusebenzisela imithi ube nenkinga niyaxabana nibenze zonke izinto ezenzeka ezimbi. Then ni end up nihlukana. Kwesisikhathi izinto ezenzekayo lezo vele asala umuntu kushadwe yena lo. Kodwa yini usilekelelwe yilento le kade isebenzisa. So ngenye indlela madoda kule ndlela enizamba le ndlela esizambayo. Yes. Bekani kungenzeka nigcine nilanda idungamuzi. Nilanda isigebengu umuntu ongaphandle yavelunga uzombona mangabe usumsondezile ukuthi akayona lento abethu iyona. Elishiwo shibaso ukuthi lobu buhlungu noma lezi zinto esizenzayo zingagcina ziholele ekutheni kube khona umuntu ongena phakathi kwakho. It's idungena phakathi kwakho wena umuntu wesilisa ngoba ave kuumuntu wesifazane kuphela. Okay. No, umuntu wesilisa uyaba naye umuntu wesifazane. Abaxoxa uthola ukuthi babangane ayikho into etheni. Kodwa ngoba nina nisile niyayengeka. Thina. Yes, nina abantu besilisa ke nisile. Niyayengeka kalula. Then ku end up kunento esiteded ongaqondakala kahle end up kube nento eyenzekile. Omunye uya end up abelele. Yabona? Hayi ngoba nakade emthanda kodwa nje befuna nje. Hey, manje mina shemenweni madoda ngithi ngiyamala ngimela thina sonke hayi mayendla So lezi zinto ziyenzeka kuthina soyithu. Kuyenzeka nami umuntu wesilisa ukuthi ube wena uzongidlisa. Okay. Yeah. Ngoba nomuntu wesifazane kuyekuthiwe bayabadlisa. Bengakayitholi akekho owazinyanga lapha ephethwe no khulekani ngatshela ukuthi kade angidlisa. Kahle futhi ngabe angihleli. Futhi ngabe kade ngahamba. Yini engiyihlalele ngatshelwa lo. Awutshelwa yilabangani. Yabona labangani laba. Abangani ke mina nginabo mina. Ngoba mina ngikhule nabafana abaningi. Yabo labangani. So abangane babafana. Bazalwana. Nginabo abangani babafana ngoba ngikhule nabafana abaningi kunamantombazana. Uyamuzwa manje useyajustify. So njengoba nginabangane kodwa ngibaxoxeli inkinga zakwami. That is why mhlambe ke ngisalokidli so lakho lihleli ngoba angibaxoxeli inkinga zakwami. Abafana phela nobhuti wami. Kodwa ubhuti wami ngingakwazi mhlambe ukumxoxela inkinga yami. Kube khona inkinga nje ongayixoxa nomngani wesilisa mhlambe ungathi khona engayiboni kahle lapha
vele umuntu wesilisa uyamkhava umuntu wesilisa akaze amtshela iqiniso unless lowo muntu emazi umuntu wakho ukuthi ukuchithela nomuntu ongalunganga. Okay. So uma ngabazi ukuthi ye udoti lo wayana kanje nje uzokutshela umuntu ngeke akufihle. Mina ke wena umuntu wesilisa omngane nomfazi wami uzokushaya ngezulu. Khululekani. Ayikho into etheni. Akho Zulu wanishaya ngalo ngoba abantu engabangani nabo banabantu babo. So niyezwa njalo. Banabantu babo. Kodwa ayikho inkinga nginoGoogle wami nje nginezami ipopolo so hayi udaba ngiyalazi. But ke Mayeni sesigcina ke. Sithi abantu abaqhubeke bathandane, bahloniphane, baphathane kahle. Thandani abantu benu. Nikeza umuntu wakhe isikhathi. Mlalele. Mayengekho happy, yekani ukuthi sikhuluma kakhulu. Ngoba it's not ukuthi umuntu wesifazane suyekhuluma kakhulu uma ngabe kutshela into angayithandi. Akasona isilima futhi mayithulile. Suyengeve ukuthi akakubona ezinye izinto. Usuke ezibona kodwa usuke inqena nje uku-address into engenamsebenzi. Kodwa ngalesikhathi esekhuluma yazi ukuthi sekufika inkomishi seyigcwele phela. Sekufanele ithululwe. Ngenxa ukuthi ave nje kuvane kuthulula akekho umuntu ongahlala avuke ekseni zonke izinsuku ahlalela ukukhuluma izinto. Kodwa mlalele ngalesikhathi engekho happy uthi akekho happy lana. Mina ngiyamncamela ukuthi umuntu ozongitshela iqiniso ukuthi akangidingi empilweni yakhe kunomuntu ozodlala ngami ngoba naku efuna ukuthi mhlawumbe uyabenefita angazi ukuthi ngizokubeka kanjani uzobenefita ekutheni uma ngabe ngekho right lapha abuya azothola i-comfort zone ngalana. Bakhona abantu abanjalo. So mlalela umuntu wakho uma ngabe nawe ungekho happy mtshela ukuthi awukuthanda ukuthi musu ukuthi uma ngabe sowunesancinza ungafuni ukumlalela umuntu wakho. Mlalela umuntu wakho ngoba yena ukwazi kangcono kunesancinza. Isancinza kuhlanganwa lapho kube mnandi 5 minutes bese kuyabuywa kuziwe ekhaya. Isikhathi esiningi uspenda nalomuntu ongafuni ukumlalela. Please guys. Okay. Enye into. Okay. Thanda umndeni wakho. Thanda umuntu wakho wena unomuntu wakho. Umlalele. Unakekele umndeni wakho. Thanda izingane zakho. Uthanda umuntu wakho. Ngoba izinto esizenzayo thina esithandanayo ziyabakhathaza abantwana bethu. Abanye basuke beshaya ngazo ukuthi ababoni. Ngelinye ilanga umuntu uyakutshela ukuthi hayi yazi it's not ukuthi bengingakubona 1 no 2 no 3 angikuthandi. So guys asithandaneni nje kube mnandi. Kodwa ave phela sizolithanda lo thando slip abantu abaningi. Thanda lo